Yeah, all right. Namhlanje uLesihlanu namhlanje izolo ongolwesithathu besikade silapha eqala kabusha and then naba bafowethu esebephumile ejele. Uba nintaka babi igama nesibongo? Sibusiso Manqele buwadonsa iminyaka ngakho ejele? 28 years. It's 28 years. Okay, umfowethu? It's 28 years. Niphume kanjani bhuti wami? Ngicabanga ukuthi nje besenze appeal kodwa siphume nje ngegama Jehova mfowethu. Ubukade ukhona kasi babe lapha egroundini ne? Yebo besikho. Wayithola inhlahla yokuyonikela? Angiyitholanga kodwa uNkulunkulu ufikile. Ntaka baba, nawe ubukade ukhona na mfowethu? Mina sikwazanga ukusinda phejweni kunesikali sabantu abaphumayo phansi. Bengikhona emawendeni ngoba. Ntaka baba. Konke nami ukuthi lisibusisa nami impela ngasemukela isibusisa. Njengamanje kade ningaphakathi kweunyazi njengamanje. Yebo siphuma. Basagibisile njengamanje lapho kunoJehova khona unyazi lwesiZulu. Sebebuya ngaphakathi. Kusasa nizoba nikhona enkonzweni? Yebo sisekhona. Sizobathola kahle kusasa abafowethu soba seyibonela umhlaba wonke, sidumisa unyazi, sibabaza umsebenzi wonyazi, soba sobabona kusasa abafowethu. Siyathokoza kakhulu because kade sibatshela nakuma WhatsApp basiphikisa nangokufakaza. Mathi uShembe uNkulunkulu siwasisho into enjeni. Asikhulumi ngabo bonke oShembe, sisho unyazi lwezolo. Siyabonga kakhulu bafowethu. Shap. Bafowethu asinibone kusasa niyazi noma kanjani siyabonga bafowethu siyabonga kakhulu shosho ngane zakwethu.